Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristo, igama likaYise neNdodana noMoya ogcobileyo. Amen. Umusa wenkosi yethu uJesu Kristo, uthando lukaNkulunkulu uYise, uzalwane ngoMoya ogcobileyo makube kini nonke. Namhlanje thandwa zami ngifisa ukuba sifunde encwadini yevangeli njengoba ilotshwe nguMateyu umpostoli, isahluko sokuqala ivesi le-16 kuze kube ama-24. uJakobe wayengubaba kaJosefa, umyeni kaMaria, okunguye uJesu wazalwa, wabizwa ngokuthi uKristo. uJesu Kristo ke wazalwa kanjena. Wathi umama wakhe uMaria esathembise eshade uJosefa, kodwa bengakahlali ndawonye, wafumana ukuba usekhulelwe unomntwana ngoMoya ogcobileyo. Kepha uJosefa, ngoba eyindoda eqotho nelungileyo, engafuni ukumthela ngehlazo, wafuna ukuba bahlukane ngasese. Kodwa ke ethi sacabanga lokhu, ingilosi yenkosi yafika kuye ephusheni yathi, Josefa ndodana kaDavide, ungesabi ukumthatha uMaria umkakho, ngokuba lokhu akukhulelwe kunguMoya ogcobileyo. Uyakuzala indodana, wena-ke uyakuyiqamba igama lokuthi uJesu, ngokuba uyakuba mkhulu, uyakuthethelela abantu izono zabo. Wathi uJosefa evuka ebuthongweni bakhe, wenza lokhu ingelosi emyale ukuba ikwenze. Zimbalwa izinto engifisa ukuba ngikhulume ngazo. Eyokuqala, ngibuka uJosefa ozalwa emzini kaDavide, uJosefa oseganwe uMaria. Zimbili lezi zinto engizibukayo nengizibona zibalulekile. Ikhaya lapho ngizalwa khona nekhaya engizenzela lona. Umuntu nomuntu unekhaya avela kulona. Kungenzeka kube ikhaya lika baba nomama, kungenzeka kube ikhaya lika gogo nomkhulu, kungenzeka kube ikhaya lika malume, kungenzeka kube ikhaya lika mama yedwa kumbe ubaba yedwa, kodwa yila engizalwe khona. Lona khaya lokuqala uNkulunkulu asipha lona lelo. Ikhaya elisiphilisayo, ikhaya elisinikeza impilo, ikhaya elisinikeza imfundiso yokuqala. Isona sipho sethu uNkulunkulu asibizele kusona, wasenza saba abantu. Ayikho into ebalulekile njengokwazisa ikhaya ozalwe kulona, ikhaya okhulele kulona. Ngikephike-ke thandwa zami ngithi izinto nezigameko eziningi ziyenzeka empilweni zethu nasemhlabeni. Uthole ukuthi mhlambe ikhaya owazalelwa kulona akulona ikhaya okhulele kulona ngenxa yegigaba noma yezenzo eziningi ezenzekayo emhlabeni. Kodwa iningi labantu linendawo la likhulele khona. Whether ngikhulele la enjengoba ngihlakanipha kwathiwa sekusekhaya, noma khona ongithathile, noma khona abangifundisile, noma khona abangikhulisayo, kodwa umuntu nomuntu unekhaya alibiza ngokuthi yikwethu lana. Ngingephike ithandwa zami ukuthi uma sikhula kulamakhaya nezinto zenzeka, abanye esikhule nabo bayasijikela basithuka. Umuzwe umntwana omunye esethi, wena awuzalwa la ekhaya, wena ubuyela nini kini? Uma kukhona izinto ezenziwayo
wena ukhishwe inyumbazana, bakhohlwe ukuthi awuzilethanga lapha, kodwa kwaba khona uhlelo uze uzokhulela kulomuzi. Ngingephike ukuba lolu hlelo olunyelalo luqalwa yithina njengabantu, kodwa ave ngikholelwa ukuthi isandla sikaNkulunkulu siba khona kulelo hlelo lokukhula kwethu, sikhulele kuleyo mizi nakuleyo mindeni. Inkonzo yekhaya engakhulela kulona ibalulekile. Abanye bethu baswele ukubonga ikhaya elibakhulisile, ukuthi ngilokhu engikona ingoba nakhu isandla senu, whether basaphila noma sebalala, kodwa ngilokhu engikona ngoba ugogo, umkhulu, umama, ubaba, umalume, malumekazi, udadewethu, ubhuti bangisiza, bangisekela. Bese kuba khona ikhaya lesibili uJosefa azenzela lona, ikhaya lakhe noMaria kanye noJesu Kristu. Kanjalo ke abanye bethu banesipho uNkulunkulu abapha sona, ikhaya, isipho somndeni. La uthatha khona ingane yabantu, nihlangana nayo, nicela uNkulunkulu kuba nakhe umndeni owodwa. uNkulunkulu uyawubusisa lo mndeni awenze ube yikhaya. Khuleko wami ke uye uthi awube yikhaya elifudumele, awube yikhaya elinothando, awube yikhaya elinentshisekelo yokufuna ukuba omunye umuntu akhule. Now zimbili izinto engifisa ukuzibalula ngalamakhaya amabili. Lamakhaya amabili kahle kahle kumele ngabe ayasebenzisana, hayi ukuthi kumele engabe ahlezi exabana, ahlezi elwisana. Uma mina njengomfo kaNgcobo manganwa intombi yakwaGoge, uma ingana lentombi yakwaGoge, kungumsebenzi wami ukuba lentombi yakwaGoge ngihloniphe futhi ngivikele emsindweni nasenkulumweni nengxabano zomuzi wakwaNgcobo. Ngoba mina engiyisuse kubo ngayiletha la ekhaya, ngathi mntana omuntu sengicela ukuba sivuse umuzi wamakhehla. Asikho isidingo sokuba lemizi ishayisane. Ingakho ngokwesintu kuve kubalekile ukuba unkosikazi nonkosikazi abe nendlu yakhe, abe nekhishi lakhe. Umama ikhishi lakhe likwethu la engizalwa khona. Nkosikazi wami akakwazi ukuphakama ekhishini likamama ashaye umthetho. Kanjalo nonkosikazi wami ikhishi lakhe yileli engizomakhela lona. Yilapho esukuma khona ezibona ewunkosikazi ekhishini lakwakhe. Balekile kuba sihloniphe lenkonzo ngoba kunezinto esifundayo namhlanje ngoJosefa. uJosefa okokuqala angimuzwa ethi uyoceba uMaria kubazali bakhe. Angimuzwa ethi ufuna ifamily meeting. Angimuzwa ethi uzomhlambalaza emphakathini. Kodwa ngimuzwa ethi ngizoyilungisa lento phakathi kwami nawe ngingakuthelanga ngehlazo. Thandwa zami, akusho ukuthi abantu abathandanayo abaxabani. Akusho ukuthi imizi eyakhelene ayixabani. Kodwa okubaluleke kakhulu
uma sesixabene sibuyisana kanjani, silungisa kanjani izinto. Mina njengomzali angikwazi ukuba ngene ngize ngigamanxe, ngize ngithathe inqumo ngithi myeke usibanibani vele kade ngabona ukuthi unje. Okwami ukusupporta nokuhlonipha isinqumo enizofinyelela kusona nina. Ngizonibonisa njengomuntu omdala kodwa ngisoze nganithathela isinqumo. Okugcina okubalekile, ukuze leli khaya engizakhela lona lasemshadweni liphumelele, akuve kubalekile kowesilisa nowesifazane ukuba banqamule inkaba basuke emakhaya abazalwa kuwona bayozakhela ikhaya labo. Izinqumo zalomuzi mayingathathwa kubo kankosikazi, mayingathathwa kubo kandoda, kodwa mayithathwe yithina sobabili. Indlovukazi yezulu mayisibusise uJoseph asikhulekele ngegama likaYisebeni indodana nomoya ocwebileyo. Amen.